Welcome bafethu siyabingelela. Welcome to abazingeli belapho beqiniso TV. Abazingeli belapho beqiniso TV. Mawukuthi uyaqala ukuyibona le channel bafethu, ngicela ungenzele nje. Ngicela ungiphushele leli button elibovu elikhuphuka njengestimela samanzi ukuze njalo masikhipha bafethu nibone ngalo ibutton selikhuphuka ukuthi cha sesiyakhala. Njengamanje ngiseyintabeni bafethu, ngiseyindlini ezinhle ngikama estate. Angeke ngikwazi ukusho ukuthi ngikuphi nendawo kodwa sengifikile. Mama uyaphila kodwa? Ngiyaphila futhi kanjani? Siyaphila. Usifonele ekseni mama, thatha sike siphuthuma njengabazingeli sizobona lo mcebo wakho. Asazi ke lezi zinto engako uyithathaphi, umuzi nayo nemali phambi kwethu, amafoni anokusho, izimoto zanokusho. Abantu ngeke bangabuza ukuthi lokhu ukuthathaphi. Kodwa before sifike lapha bengisacela ungitshela ukuthi ubani lo ngikhuluma naye, usukapi, ithini into yakho? Okay buti, ukhuluma noNhlanhla kaGamzana. Yes. Ngihlala eGoli, ekhaya yakuseBizana. Okay. Ya ngize la eKZN. Yes. Ngizofuna usizo kuba Mahonde. Yes. Baba Mahonde ngabona one of the video akhe, so ethi uyancedisa abantu. Yes. Ngamfonela, Yes. ngacela usizo, Alright. wathi angize eKZN uzokwazi ukungisiza. Ubaba Mawundi. Ubaba Mahonde. Okay. And ngize kuyena ngase ngihlupheke kakhulu buti. Ngase ngihlupheke kakhulu. Mhlambe ngaphambeleni kunodokotela mhlambe ububazamile kukhona lo ubusuhambe khona. Yes. Angazi ngoba singakaqali ngikuzwe uthi usophuma ngisho nasemaBhuto. Yes. Yes. Maybe bawu 5 Yes. odokotela bese ngibahambile bafike bengidlela imali nje bangangisizi ngalutho. Yes. Kodwa ngathi mangifonela baMahonde ethi angifike kuyena direct entombeni yakhe Yes. eKZN. Yes. Ngasuka straight ngamtshela ngathi baba kodwa le mali ethi angifike naye anginayo. Yes. Wathi haya zama mntanami kuzolunga. Yes. Nangempela ngafika la eKZN wafika wangisiza. Ngabe nawe mhlambe wathatha ngoba ngeke ngembone uMawundi poster, ngabe wathatha lensebenzo yabantu abanamabhizinisi, yabantu abaqalayo ukuvula amabhizinisi? Yebo. Yes. Yebo. Kuyazawukala mawami, uSpokes TV mhlawumbe ngibona ngamehlo ngabe usuku lwakho lokugcina. Ma ngisacela ukusichazela ukuthi lento uMawundi akunika yona. Sisacela iqiniso njengamanje. Yeah. Ngabe ubungozi bukhona abukho lento? Izingane zakho azicomplain yini mazithi ukuthi cha nakho sesiyakubona sunemali, nasi isimo siyashintsha, nakho usuthenga nemizi kwama estate? Ayikho into ehlupha ngayo lento? Ngizochaza nje ngichazele nababukeli bhuti. Ngathi mangifike kuba Mahonde ngibuza ukuthi lento ayinabo yini ubungozi, mhlawumbe achithwa gazi yini, Yes. akhonyoka noma yini, wathi cha. Yes. If wenza izinto ngendlela engikutshele ngazo nje ayinabo ubungozi, akuchithwa gazi, akubulawa umuntu, Yes. akukhozilwane, ayikho nje into engihluphayo. Yes ma. Ngiright nje amabhizinisi amasimama, ngakwazi ukuthenga umuzi for abantwana bami, ngathenga Yes. imoto entsha, Yes. ngavula amabhizinisi ami, ayikho nje Yes. into engena, ayikho kodwa into eseke yathi angichithe igazi noma ngibulala umuntu wasekhaya or something. Ngisho uhlezi nemali engaka kuzokho. Ngisho ngihleli nemali engaka incane leyo ibonayo, nginayo imali. Eyani le mali osuyikhipha nje uzosikhombisa yona njengabazingeli? Ngenzela ukukhombisa phela nababukeli abafuna usizo ngoba baningi abantu abahluphekile. Yes. Like mina bese ngidliwa imali eningi kakhulu ngihambe ngifuna usizo. Yes. Nokuhlupheka uyakwazi ukuhlupheka ukuthi kusithatha kusibekephi. Yes. La bengihlala khona eGoli bengihlala eMjondolo. Yes. Kodwa ngokuthi ngifuna usizo lemali bengihamba ngizama ngiphuma koMaputo, Yes. Mozambique, Yes. ngingasizakali ngingalitholi Yes. hlobo uncedo. Kodwa ngathi mangifika la eKZN entombeni abamabuza ngabuyela emuva ngijabule, even now ngibuye ngingabelieve, and imali lengathi ngahlala ngiyiphethe nje kulo engiyibuka. Umsebenzi kaMawundi. Umsebenzi kaBaMawundi lo. Uthi sikhuluma ngoMawundi uyedwa lo osuke eZanzibar? Yes, osuke eZanzibar ubaba Mawundi waseKZN. Ngabona ivideo yaqala kwami ukubona, ngabona ivideo yakhe. Yes. Ekhuluma esho ukuthi uyanceda abantu, ngathatha inamba ngamfonela, akaze angilibazisa, akaze anjela ukuthini, wathi akaze athi faka imali ukuzokwenzakalani, uzobona faka imali ngizokwenza imali izongena kwi-account, wathi woza entombeni yami straight, uze entombeni yami straight, ngizokudirect ngizothi mase ufike eDurban ngize ngizokulanda la uzobe ukhona uhambe entombeni yami.
nangempela ngathi mangifika eDurban wafona ngathi bamawonde sengifikile wafika nemoto wazongithatha wangisa entombeni yakhe ngathi ngibuyela emumva angiyazi into engangijabula ngoba ngangingakholwa ngiyibona le mali bhuti ngangitshela ukuthi hayi ngeke amaphepha akuyona wathi bamawonde no singahamba soyitesta ufuna ukwenzani ngathi ayingeke singakothenga imoto because I do have license. Yes. What ayasambi nangempela ngafika ngakwazi uyithenga imoto. Yes. Ngabona ukuthi hayi shuthi nje sengiphumelele nginomuzi wami imoto zami ngiright nje empilweni njengabantu and bengithanda ukufisa ukuthi wonke umuntu omnyama ohluphekayo ahamba aqondane nobamawonde ngoba laba abanye odokotela bamanga angalinge aye komunye umuntu aye kubamawonde izwani ngami bengihlala emkhukhwini ngingenalutho ngiboleka imali komashonisa ngithi ngiyozama impilo ngizama imali kubodokotela abanamanga angikaze ngisizakala futhi kodwa namhlanje bamawonde hayi sis kunabantu emakhaya kunabantu ku-Eastern Cape kunabantu koMpumalanga kunabantu koGoli kunabantu kuphikuphi kwamhlaba uyalingana bafuna ukumazi lo bamawonde ngabe inamba yakhe ungasinika yini yona noma awufuni ukusinika yona ngoba phela kuthiwa inyanga iyafihla anginankinga nje bamawonde phela akazona lezi inyanga zama scammers akanankinga nenamba yakhe njengoba nginibizile nje ngizonitshela ngaye and ngifuna ukusiza yonke iSouth Africa ayabantu abahluphekile abafuna uncedo angeke ngikwazi ukuthi ngimfihle inamba yakhe ngikwazi ukuthi ngininike inamba yakhe ke bazengeli belaphi beqiniso vele izobe gijima la izansi but mawami ngicela angazi iphi phone uzoyisebenzisa but ngicela ukusinike inamba yabamawonde for ababukeli ababuke abazengeli belaphi beqiniso mina ke Sibongo TV mhla ngibona ngamehlo ngabe usuku lwakho lokugcina bafethu njengoba hleze ngisho ukuthi ngizonihambela namhlanje nginihambelile ngathola ubufakazi ngomsebenzi wa Dr. Mawonde osuka eZanzibar inamba zakhe ziyagijima lapha ngaphansi kodwa bengizocela usisi azisho yena himself inamba bamawonde it's 082 327 0254 ngicela usiphindela yona kokugcina ma it's 082 327 0254 sothi mase siphuma ke la kwakho ma angazi noma singathatha nje okuncane kodwa sothi mase siphuma sithi ukuyibona imoto anginankinga osuyithengile mina ngiyibonile kodwa abalandeli channel abakayibona anginankinga mawami siyabonga ukuthi usimeme kwakho siyathemba ukuthi mhlawumbe nangelinye ilanga uyophinde usibize usuhlezi naye udokotela Mawonde le ndoda enkulu esicela nathi ukuthi sike siyibona ngoba hayi umsebenzi wakhe siyawuzwa sibongele mawami umina Sibongo TV mhlawumbe ngibona ngamehlo usuku lakho lokugcina please do subscribe bafethu nimthinte uDr Mawonde for laba abadinga usizo lwakhe umina Sibongo TV mhlawumbe ngibona ngamehlo ngabe usuku lakho lokugcina sekunjalo bafethu angisekho